Asibelele sibongele kwi-channel yenu ufike igama uphasa weNingi sibonga ngokwesithuba sibonga ngokuzehlisa sibonga ithuba sibonga ukulondwa uNkulunkulu ekulonda uNkulunkulu egcina uNkulunkulu evula iminyanga okwena uyifisela kona okuhle uNkulunkulu engathangaletha kunjoba kunjalo guys sichaza amaphupho ngethemba ukuthi umuntu uyaphenduleka uma ungagculisekile ngani nakwethu uyakwazi ukuthi ubuze nabanye abantu bachaza nabo abantu ngendlela yabo engakusho la namhlanje sikhuluma ngamaphupho kamahlasela nona usibheke wona now nakuwe sobuya guys isikhathi esincane kodwa ngizolokhu ngizama ukuthi ngamunye lo ngaphendula kodwa ke namhlanje sikhulumela ngomahlasela nona uthi amen pastor. Last week I dreamed about fresh vegetable, cucumbers, carrots, lettuce. I was showing people how fresh they are. Okay, so uthi la ukupheleza ithelo nemifino le into esingayibalula ngale mifino ukuthi uma uphupha la ubona ukukhamba uphawu luhle kanya kwethu nolingasho ukuthi mhlawumbe uzothuthuka ngasohlangothini mhlawumbe elithinta la inhlala kahle yakho nelingasho kunetheza empilweni lingaphinde lisho mhlawumbe impumelelo ngakweze imali kanti futhi la ngaphinde mhlawumbe kuthinta ukuthuthuka emsebenzini mangabe uyasebenza noma kuloko usukukwenza njengamanje kanti futhi la uma uphupha mhlawumbe usubona ke icarrot bathi izaqathi noma ke izaqathi ngolikamageba uphawu loluhle kakhulu noluvamela ukubika mhlawumbe inhlanhla ethile lubike mhlawumbe isikhathi senhlala kahle lubike futhi inala kuloko usukukwenza noma amathuba okungena ebudlelaneni obungaholela emshadweni ngaphinde futhi la usho ukuthi ungumqemane ngokwempilo njengamanje kanti futhi ke icarrot noma iziqathi lezi zingaphinde zisho ukuthi ungeze kube nesikhathi senjabulo maduzane uma uphupha ke la usubona ke ulettuce nalo luphawu oluhle olingamela mhlawumbe la imicabango yokuthuthuka ngokwempilo lingaphinde lisho mhlawumbe izinqumo ezibalekile ezinquma mhlawumbe ngekusasa lakho kumele mhlawumbe usithathe maduzane kanti futhi la ulethisi uyakwazi ukuthi usho ubusha nje usho futhi ukuba nomoya ophansi usho futhi mhlawumbe ukuthi umuntu oyazi indabuko nemvelaphi yakho kanti futhi ulethisi ungamela isikhathi senjabulo nokuzethemba onake empilweni kodwa ke asikhulume la futhi ngaliphupho lakhe la umahlasela lona uthi ngemva uthi eboni lapho uthi ke ekwelinye iphupho ube sebona a dancer or I saw a man dancing with sangoma's clothes koma molopong and I was making noise said alili should belilizela la she was ululating kodwa ke singakubalwa ukuthi angazi ukuthi komo malopong usho ukuthini ke but asikhulume ngoku ngenandi iphupho ukuthi la uma uphupha ubona izangoma noma ubona mhlawumbe isangoma noma ubona umuntu egida egidela ingoma yesangoma noma egidisa okwesangoma noma egqoke izembatho zezangoma uphawu lolu oluvame ukuthi libike ukuthi ngenzeke umuntu ombethwe yidlozi futhi lingasho ukuthi selifuna uqale ukulandela ubizo kanti futhi kungenzeka kini kukhona umuntu owabe isangoma okuyena mhlawumbe okwembethe njengamanje noma useduze nawe kanti futhi la umuphupha uzizwa ujabule futhi ulilizela uma ubona mhlawumbe izangoma zigida nalo lo uphawu olusho ukuthi unedlozi kwelinye ilanga kuzofuna mhlawumbe futhi ulandele ubizo lo umahlasela no uthi 2 days ago when I tried to sleep I was on top of a mountain. I saw a man standing there but somebody was hitting him with a stick and that man was going down slowly but I didn't see his face okusho la esingakubalula ngaliphupho ukuthi uma uphupha la ubona umuntu mhlophe ongamazi eshaywa uphawu lusuke likhombisa uhambo olungokamoya
nokukhanyiseleka noma ukukhanyiselwa ongahlube nako. Ungayenzeka umuntu kamoya futhi nokukhanyiseleka onako noma uzoba nako esikhathini esizayo. Kanti futhi kungaphinde kusho mhlawumbe kudingeka ulwele iy'nkolelo zakho noma ulwele lokho okukholelwa kona fukona. Kanti futhi la uma ubona umuntu othile ongamazi eshaywa, kuyenzeka kube uphawu olusuke lukhomba ukuthi kungenzeka unesikhathi senjabulo njengamanje noma unesikhathi sentokozo ebudlelwaneni okubona njengamanje, noma-ke ebudlelwaneni bakho esikhathini esizayo kungenzeka ube nesikhathi sokunethezeka nenjabulo. Kanti futhi uma la ubona kushaywa umuntu ongamazi, lolu-ke ngaba uphawu olungaphinde lubike-ke mhlawumbe izimo noma isimo esingemnandi ongase ubhekane naso ngenxa yabantu abathile abangalungile abasempilweni yakho. Sibambe la, siyabonga. Sithe ukuthi sokwazi ukuthi sibuye sikhulume sichaze ngamanye. Inamba yami ikhona egcineni, ngayisebenzisa uma kuphuthuma. Ungayisebenzisa from ekuseni, kodwa ekuseni kakhulu thina ngo-8 ebusuku, hayi ngale kwa-8. Ayo ngiya-WhatsApp but ungangi-WhatsApp nganakwethu. Into ongayenza ngafona. Siyabonga. UNkulunkulu enonde, uNkulunkulu enisisize.